Siphinda siyanibonana uDr Gumgumu ngithena ngibuya ngo-part 2 mayelana nesiphakamiso somsebenzi. Ngiye ngathola abantu abaningi bengifonela noma befisa ukwazi noma befika lapha kumina abanye befisa ukuthola iclarity ngesiphakamiso somsebenzi ukuthi bengikhuluma ngento enjani, bengikhuluma ngesithwalo noma ngikhuluma ngani. Impendulo enginayo ngesikhathi sikhuluma lapha ngesiphakamiso somsebenzi, as much as sihlukene kaningi isiphakamiso somsebenzi, kodwa bengispecify ngokwekhubalo. Ilevel yokuqala yokuphakamisa umsebenzi ingaba yikhubalo. Mayiba yikhubalo ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi umuntu osuke sevalekile entweni asuke yenza noma osuke efuna ukuthi into ayenzayo ichume noma into ayenzayo siphelelwe ilevel yamandla. Angikwenzele nje into elula. If ibhizinisi yakho biyenza 500 rand ngosuku, isiyenza manje 200 rand ngosuku, that can only simply mean khona ukuphazamiseka sekukhona kwebhizinisi. Kodwa ngikhulumi ngomuntu okhuluma ngokuthi ibhizinisi siyehle ilevel yakhe, kanti nayo i-customer service akayenzi ngendlela e-right, kanti nayo i-stock asisekho, abantu mabezothenga bazothenga ayikho. Ngisho kunjalo okumele ukwenze esimeni sebhizinisi lapho ukuthi nalokho okuncane onakho ukwazi ukwenza ukuthi abantu bakuthenge. Lapho indlela ke leyo yokunyusa ibhizinisi ukuthi ibhizinisi yakho ikwazi ukuthi ihambe okwenzayo kwenzeke, including uma uyisebenza, ungabe uyayisebenza u-self-employed, u-construction, u-logistics, any kind of business ongabe uyayenza yona, kodwa kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi ayisaphakeme ngendlela owawuplane ngayo nangendlela owufisa ngayo nangendlela owuhlele ngayo in the beginning. That simply means khona into ethize sivalile lapho. Uyakwazi ukuthi uze la ekhaya uzothola usizo lokuthi ngikuvulele leso simo sakho sebhizinisi ukwazi ukuthi uye phambili. Ngikuvula lokho ngekhubalo, ngikuvula lokho ngomuthi, okunye nokunye amanye ama-level. Njengamanje besisakhuluma ngento i-basic yokuvula isimo somsebenzi ukuthi whatever you do ukwazi ukugijima, whatever you do ukwazi ukuthi kube nesasasa, kuthandeke, kumukeleke nasemphakathini. Uyakwazi ukuthi ungithinte enambeni at 071 299 999 noma 071 299 ukuwena-ke ukuthi uthanda ukungi-WhatsApp noma ukungifonela, ngiyatholakala na WhatsApp. Uma kwenzeka ngayibambi ifoni yakho kusho ukuthi ngisuke ngibhizi ngokunye noma khona abanye ngisuke ngisebhizi ngibanikeza usizo. Ngicela ukuthi ushiye i-VN, ngiyobe sengibuya kuwena ngesikhathi esizobe sivumelana nawe. Kunoma yikuphi-ke nanoma imuphi umuntu ofisa usizo lento kanjalo uyakwazi ukuthi asondele akwazi ukuthola usizo oluvumelana nesimo esikanjalo. Ngi-based endaweni yase-East Rand, eBenoni, eduze kwe-police station, ePartfontein police station. Ofuna ukwenza i-appointment engangifonela, nofisa ukuthi ezokhuluma ngokunye sinakho ngoba silapha ngazo zonke-ke indlela, nokunye ongakucabanga nongakufisa ukhona la ekhaya kuyatholakala. Okunye kangikwazi ukuthi ngivesane ngikudalule kuma-video, kodwa uma usufikile siyakwazi ukukhuluma ngakho nokubonisana ngakho. Ngiyabonga kakhulu. Uma ubona ukuthi mhlasimpe ukuza kwakho la kuzoba kude nawe noma mhlasimpe uthanda ukuya endaweni yase-KZN, ukhona umfowethu lapha enginokusebenzisana naye kakhulu nesifunde kakhulu impande ngendlela ethi ayifane kakhulu ekuthiwa uDr Mnguni, ubase endaweni yase-Hibadini. Ungambona naye, ukhona nako-social media, amafoni number akhe ungawathola, namanye amavidiyo akhe futhi uzongibona kuwona ngoba kuningi sikufundile naye okuthinta izimo zokulapha nezimo zokuthwala nezimo zokukhipha iy'thwalo nezimo zokusiza umuntu ngokwempilo nangani. Siyabonga kakhulu uDr Gumgumu lo. Till next time sikwazi ukuphinde sikhulumisane nakwezinye izinto. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokusilandelela nakwamanye amavidiyo ethu. Ngiyabonga kakhulu.